kwazo. Eyesithathu kube yilena esiyazi noma ebizwa ngokuthi it's a geometric sequence. Geometric sequence. Nakhona i-geometric sequence iy'namba zakhona ey'bekwe ngohlelo oluthile, kodwa okay angiqale la kwi-arithmetic iy'namba zakhona kuba ukuthi uyayi-add noma uyasusa ukuya phambili. Like for instance mangase ngithathe isibonelo se-arithmetic, isibonelo se-arithmetic sizoba into enje. Uma ngino 1 no 2 no 3 no 4, umbuzo wami uzothi uma ngino 1 ngidinga bani ukufika ku2? Kusho ukuthi ku1 I must add another 1 for me to get to 2. I must add another 1 for me to get to 3. I must yabo kanja. Kanti mangase ngithi 4 3 2 1 ngidinga bani ku4? For me ukuthi ngifike ku3 I must take away 1, then I get 3. Take away 1, then I get 2. Take away 1, then I get 1, and so on and so on. Bese ziyaqhubeka ke inamba ziyalandelana. Lokhu inamba ezi-arithmetic zisebenza ngo-plus nango minus, zisebenza ngo-plus nango minus ukuze ukwazi ukufinyelela kwelinye item esuke ilandela. Geometrically nayo i-geometric sequence noma i-pattern yakwa geometric ine general formula yakhona. uTn wakhona it's Tn ar n to minus 1. Lena i-general formula e-geometric. Izinamba zona eyisuke zi-geometric siyibona ngani? Siyibona ngokuthi uma ubuka lezi inamba engizokunikeza zona, ubuka lezi inamba engizokunikeza zona lezi u2 lo u4 lo u8 lo u16 lo, buka into engiyenzayo. Ngidinga bani ukusuka ku2 ngiza ku4? I must multiply this number by 2 for me to get to 4. Multiply this one by 2 for me to get to 8. Multiply this one by 2 for me to get to 16. So for geometric inamba ngokulandelana kwazo uya multiplier enye ukuze ufuna inamba ethile o multiplier ngayo ukuze ufike kwenye. Ngeke ngikwazi ukuwachaza wonke kanye kanye. Ngeke ngikwazi ukuwachaza wonke kanye kanye. Lapha benginikeza an opening yokuthi mangaki lama sequence and series noma lama pattern esizokhuluma ngawo. Inhlobo zawo zu3. Khona e-quadratic, khona e-arithmetic, kukhona e-geometric. Njengamanje esizoqala ngayo ukuyenza, sizoqala nge-quadratic. Sizoqala ukwenza e-quadratic. Right. Kusho ukuthi sengawasusa ke lawa amanye amabili ngoba asikazi ukwenza wona njengamanje. Sizobhekana nalena e-quadratic. Right? Uma ke sidila nalena e-quadratic nazi izinto okufanele sizazi grade 12.